Weqhoza zakithi. Ngifuna ukunikhombisa lo mfana we-Chiefs kade ngikhala ngaye nangu la. Eguquguqula nje laphana indishi ye-squad into ekabi into eyibhadi. Nanguye lo ogqoka amaglove amnyama. Buka la mnu baphendula kanjani. Buka iphasi ezophuma la. Buka. Ucream wephasi. Ucream wephasi kube khona ukuthi udlala nezimbuzi. Buka lana muntu. Uyakwazi ukukhahlela lo muntu. Yabona nje. Yasazi isitori sakhe lengwenye. Yasazi isitori sayo lengwenye yakutshena mina. Yalazi kakhulu. Asincoma ubala thina. Asincoma futhi ngokusupport asincoma ibhola nje lidlalwayo. Sibukele nawe ubone ukuthi lo mfana lonengozi kanjani. Sibukele wena. Buka. Yabona nje lapha kade faka uyena. Leya phasi buka. Ushaya indoda igxume. Buka uyakhomanda. Uyaskena. Uyabona nje yonke into. Uyabona egroundini kufanele ube nevision uma udlala indishi. Amaphasi akhe aphumayo ayingozi kakhulu. Noma athola no Dupree laphana bengavuka Nkosi yami. Buka ama-touches akhe. Buka. Hey ngiyakutshela lokhuza. Baze bayamfawula lapha bamdlala kabi. Buka umfanyana. Buka. Yabona senkunzi le. Kunzi bafana bakithi le. Akudlalwa la. Focus futhi ayidlali ngenhliziyo. Uyayibona nthi focus ayidlali ngenhliziyo. Buka. Hayi ngiyakutshela umfana bamkhipha ngewindi impela la. Buka iphasi ezophuma la buka. Uyayibona iphasi? Akuyona kanombande yaphasi mfana. Yabona la kwi-PSL uyibuza koDlamini. Uyibuze ko-Ireland. Akuyona kanombande yaphasi. Buka. Uyayibona lento? Ukuthi i-away alert egroundini. Akudlalwa lana. Buka phela. Buka. Hayi lo mfana mana ngiyakutshena mina hayi. Hambolala ingeke. Isitofu lesi isibabuli lesi. Isibabuli amaphasi siwakhipha ngaso siyaphisana ngawo. Buka phela. Na ufuna uyibonela ungatshelwa umuntu.